Etha igumgedlela inkosi enkulu Bombela Sithimba Samampondo baba mkhulu phakade amen. Kwakungelona igama elithi Shembe elalidida abantu ngalesiya sikhathi bekhungethwe yizo phela izimishini. Kodwa nalo igama elithi Ekuphakameni lalibadida kakhulu ukuthi lalivelaphi lona leli gama. Abahlakaniphile ababekhona ngalesiya sikhathi kufika yena umfazwe kanye noNkabinde ababhala phansi ngesikhathi phela uNkabinde ekhuluma ukuthi kunomuzi ozosuka ezulwini ozokwakhiwa ngezindlu zesizulu. Lowo muzi usuka ezulwini, ukhona ezulwini, usuzoba khona emhlabeni. Abantu bamlalela phela uZandile Nkabinde ngako ukuthi phela naye wayesuka kuzo izimishini njengoba wayekade ephuma khona esontweni lamaLuthela. Okuyikona okwenza ukuthi bethi ake simlalele lo muntu lento ayikhulumayo. Yebo, lo muzi ayikhuluma ngawo uNkabinde waseKuphakameni kwangewona umuzi walapha emhlabeni. Igama lasezulwini, emzini kaNkulunkulu osezulwini. Kuthiwa iseKuphakameni. Washo nokuthi abantu basemhlabeni ababedlula bebona lo muzi bayothi umuzi womnumzane nje, kanti babe bengaboni ukuthi umuzi kaNkulunkulu. La magama-ke ehla omabili emhlabeni, igama likaNkulunkulu elithi Shembe kanye negama lomuzi wakhe elithi Ekuphakameni. Amagama asezulwini ehliswa uNkulunkulu wawehlisela emhlabeni. Wabe sethi leli gama lakhe uNkulunkulu elithi Shembe akuqanjwe ngalo u-Isaya umudli wamafa wakwaNhlanzi kwaKhumalo. Naye futhi uShembe watshela abazalwane ngesikhathi esefikile eThekwini ukuthi asithandaze kuNkulunkulu asiphe umuzi esizohlala kuwo. Phela ukudida abantu base bencele wona phela umbele wasezimishini, bazi ukuthi igama elithi Nkulunkulu ilona gama lakhe impela lelo, futhi bazi lona igama leli lithi Jehova njengoba igumgedlela liqeda ukuchaza lokho ukuthi uletha J wayengekho, njengoba lake lasho ukuthi igama lakhe uNkulunkulu ngolimi lwakhona kwa-Israyeli babethi uYahwe noma uYahwe mase liphelele. Naye umfoka Mayekisa lona u-Isaya phela umqali wendlela ngesikhathi ehlangana naye uNkulunkulu wathi kuye uNkulunkulu, igama lami likhona eBhayibhelini, bangibiza ngokuthi nginguJehova. Ngalesi sikhathi phela naye u-Isaya exawa yilo leli gama elingajwayelekile elingaziwa ukuthi lichaza ukuthini igama elithi Shembe. Igama nje elithi alifane nawo lawa magama oYahwe noYeshua. Phela nakhona e-Afrika endulo zonke izizwe zase-Afrika uNkulunkulu zazimbiza ngamagama ahlukahlukene. Njengoba khona e-Angola babembiza ngokuthi uKalunga noma uNzambi noma uSuku. Khona eBurundi babethi u-Imana. ECameroon khona babethi uNjinyi. ELibrela khona babethi uYala. eMozambique khona babethi umulungu. Nazo zonke izilimi zakhona e-Afrika bebembiza ngendlela ezahlukahlukene eziningi. Lezi zazingenza ukuthi uma ifika ezweni lakini esethi ungumulungu lo okhuluma nawe ngenxa yokuthi wena usuncele ubisi lasezimishini. Uma uNkulunkulu esezibiza ngegama lasezweni lakho ebese uyadideka uthi akuyena uNkulunkulu lowo, umuntu, futhi ungafuni nokuyinika isikhathi sokuthi uyilalele leyo nto ngoba wezwa ngesitha sakho lesi sasezimishini esabulala ubabamkhulu wakho ukuthi sona simbiza kanjani, nawe usufuna ukumbiza ngendlela yesitha sakho. Nakhona mhla ufayo uma ungalibona leli gama elibhalwe ukuthi Ekuphakameni ngeke uye ungancamela ukuyongena khona esihogweni, ngoba phela uqalekisiwe futhi ulahliwe ngenxa yabo phela abelungu abakuhlukanisa nezimpande zakho, ukuthi wehluleke ukubona uNkulunkulu noma ekhona phambi kwakho.
Abelungu phela babehlakaniphe kakhulu ngoba babeshisa zona izimpande kuqala. Njengoba lichazile eGumgedlela ukuthi ekuqaleni abelungu bathumela uTheophilus Shepstone esayingane encane ebalelwa eminyakeni ewu-12 ukuthi akazophila nabantu ukuze athole umnyombo wokuthi yini le bangela ukuthi abantu abamnyama bephumelele. Ilapho khona uTheophilus Shepstone athola khona ukuthi laba abantu abamnyama baphila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu kanye namasiko abo abawenzayo. Ihlazo bayalisaba kakhulu, abafuni ukubona omunye umuntu omnyama elambile. Bamsisela ngezinkomo bathi akasenge, uma engenayo indawo bayamupha indawo, bemlekelele ukwakha indlu, bemnike namasimu. Lawo masimu alinywa yiso isigodi leso afikele kuso, bemtshalele. Emva kwalokho uyobe seyibonela-ke ngokuqhubeka kwesikhathi. Konke abakwenzayo bakwenza kancane kancane bese beyongena kuleli qhugwane labo, lapho abakwazi ukuxhumana khona nabantu basemakubo asabahamba emhlabeni kanye naye uMvelinqangi. Babika okuhle, babika okubi kuleli qhugwane. Uma bebika kuleli qhugwane balandelisa ngezigaba zabo abantu kusukela komkhulu kuze kuya kokhokho kuze kuyofika kuMvelinqangi, lapho khona abesuke becela noma bebonga khona. uTheophilus Shepstone wakubhala konke lokho phansi, wabethulela amangisi akubo ukuthi nayi imfihlo yalaba bantu. Kanti nangaso lesiya sikhathi sikaCetshwayo lapha babembopha khona, abelungu bakuveza ukuthi basebeyazi imfihlo yaseqhugwaneni. Njengoba umkhumbi wawungasafuni ukuhamba endaweni yasesikhaleni senkosi, lapho abatshela khona abelungu ukuthi ngifuna ukuthi ngiyobika ekhaya ukuze umkhumbi uhambe. Abelungu bamphendula ngokuthi uzobika kuphi ngoba amaqhugwane akho siwashisile onke. Babe sethi uCetshwayo ngizobika esibayeni. Babezithola kanjalo izinto abelungu nezimfihlo zakhona kwaZulu ukuthi yini eyenza abantu abamnyama bephumelele. Nayo yonke imicimbi lena elichazile eGumgedlela kusukela umntwana ezelwe enzelwa izimbeleko kuze kuyofika kumhlonyana nakumemulo nakumikhehlo nakuyo yonke imicaco yaso isintu yokusina esigcawini. Bayibulala yonke leyo nto, bayiqeda nya. Bebulala ngalo igama lenkosi. Yakhona izimishini. Lokho kwaba umphumela omubi kakhulu kube laba bantu ababekhethe lenkolo yobuKristu eyenza ukuthi bavaleka amehlo nomqondo kakhulu. Kwathi noma sekukhona abazama ukubaphaphamisa bengaphaphami ngenxa yezimpande zabo ezashiswa ngophoyizini. Bezibona bebusisekile kakhulu, kodwa bembethe usizi oluyisimanga behlupheka phela. Ukuhlupheka kwabo okukhulu kwakubangwa yiwo phela amasiko lawa aphunyuka kubo ogogo babo abaqala basebengenile kuyo imishini, laba babengaganile ngisho ukugana. Bezele izingane phela babeshadiswe khona lapha emasontweni kungakhishwanga namalobolo. Kwase kuzaleka lesi sizukulwane salenkolo ababevaleke amehlo bengakuboni ukuhlupheka kwabo ngoba babeduduzwa ngamavesi ukuthi bazobusa ezulwini, kodwa izibongo zabo bengazazi ngenxa yakho ukuthi usiko lokuganana alugcinwanga. Ugogo phela wayefana nokuthi uyintombi nomkhulu uyinsizwa njengoba babengaganene ngohlelo lukaNkulunkulu, babeganene ngohlelo lwasemishini. Kodwa uJohn Langalibalele Dube waba nenhlahla ngoba wakwazi ukubona ukuthi ngiyahlupheka ukuthi bengingaboni. Njengoba wakwazi ukukhumbula ukuthi abantwana kanginabo kodwa ngiyakhuleka ngenza konke. Kodwa naba abantu beshaya ulayini kwamakhelwane wami emzini kaShembe bafuna abantwana bebathole. Kanti lo nkulunkulu engimthandazayo unjani? Phela naye uJohn Langalibalele Dube wabuya phesheya, ngakho phela ukugula ngazo izifo lezi eziphatha amakholwa, meningitis, cancer, diabetes,
kanye nazo zonke izifo ezinamagama esiNgisi amnandi ziphatha laba bantu basezimishini laguqula bekumkhehle mzukulu mfuthu COVID-20 emnesiwaphate. Amen.